Pasteurizer. What the hell are you doing? Get off of me. Sanibona ku part 90 la siqala khona ku Alex wayethethe Ian embuza ukuthi umbambelani wenzani akahambe aphuma emzini wakhe. Wathi Ian ngiyaxolisa last time ngikuthinda wawungena nkinga. Wathi Alex phuma endlini yami. Wathi Ian okay Jennifer. Wathi Alex igama lami ngu-Alex. Wathi Ian sengilazi manje phela igama lakho. Wathi Alex ngithe phuma la endlini. Wathi Ian qonda ukuthi awungikhumbuli ngempela. Wathi Ian uJennifer nawa nama message wawungisendela wona. Wathi Alex angaze ngikusendele ama message mina. Wathi Ian mina nawe sahlangana Alex or Jennifer or whatever ukuthi igama lakho ubani. Come on, Jen, or Alex, or whatever your name is. Sibadala ukube ngangazi na ukuthi ushadile ngangeke ngisho lutho ngoba nami ngangishadile before. Wathi Alex angikwazi ukuthi ukhuluma ngani. Wathi Yena ukhumbula sahlangana sadla lunch eMaxine Hotel. Awuthukile usaba uqhaqhazela ngathi contact velele. Wawukhala ngomuntu owayekudampile wazi wathi wena igama lakho uJennifer Pepper. Wathi Alex awungazi futhi awuzazi ukuthi ukhuluma ngani. Phuma la endlini. Wathi Ian okay nginikaza ama divorce papers. Wathi Alex angisalidinga usizo lwakho. Wathi Ian ngiyafisa ukukusiza. Ngiyaxolisa uma ukuthi bengikufanisa ngicela unginikeze ama divorce papers. Wahamba Alex wathatha lawo ma divorce papers wanika uIan. Wathi Alex ungifonele mayelana nemphumela ungezi la ekhaya. Wavuma uIan waphinde waxolisa kuAlex wavalelisa wahamba. Epolice station uEdward wangena ephethe amakhofi awu2 ngenkathi eqonde edeskini lika Lushin. Wathi ngikuphathele ikhofi lo. Wathi Lushin uzobuhlanya ngempela mawucabanga ukuthi mina ngaphuza leyo nto. uEdward wathi nami bengizama ukwenza ubuntu. Wathi Lushin awuyazi into ekuthi ukwenza ubuntu uzofunani la Edward. Wathi uEdward irongo talento ngoba noma ngithi ngizama ukuba naye sekuwena uvela uyitshela ukuthi khona umqondo engiphezulu kwawo. Wathi Lushin ngiyabuza namanje uzofunani la Edward. Wathi Edward vela ayiseke imfihlo manje. Vele sisebenza ndawonye sesiyazana ukuthi singama FBI sonke. Afuna ukuqumba phansi umbuso wama drug cartels aka Escada. Kunganjani singafihlelani lutho sitshela nemfihlo esisebenzela phezulu kwazo. Wathi Lushin ngiyalithanda ke lelo yiliphi imfihlo yakho ofuna ukungitshela yona. Wathi Edward ngicela ukubuza Lushin ukuthi wayekelani ukungibuza ukuthi uphi uAndrew. Wathi Lushin qonda ukuthini mawuthi ngayekelani. Wathi Edward ukuthi into wawuhlezi njalo ungibuza yona le ukuthi uphi uAndrew kancane kancane uphi uAndrew. All of a sudden novelo wami ukungibuza uphindanga ungibuza. Ungakwazi ukungitshela ukuthi uphi. Wathi Lushin nami angimazi. Wathi Edward uneshow ukuthi awumazi. Amvikelanga kuma FBI ngeprotective custody njengoba wenza kumakarandalele lesibhedlela benophithi. Wathi Lushin eyani lembuzo emngaka khona into ekushayisa ngovalo. Wathi Edward angaze futhi angisoze ngashaya uvalo empilweni yami. Wathi Lushin ngingangcono ngoba ngathi contact thusile. Wathi Edward usungakwazi ukungitshela ukuthi wayekelana ukungibuza ngoAndrew lo. Wathi Lushin awuthi ngikubuza umbuzo ongcono mina uyamazi ukuthi uphi uAndrew. Wathi Edward kade wasangikuphindela ukuthi angimazi ukuthi uphi uAndrew. Ethi ngabe namanje usafuna ukungibophisa Lushin. Wathi Lushin ngihleze ngifisa kanjalo impilo yami yonke. Wathi Edward ngikufisela inhlanhla uthi ngihambe enjoy coffee lakho. Wathi Lushin ngiyabonga ngenkathi elilahla emgqomeni omncane ophambi kwakhe. uEdward wathi bekuyimali yami lo ilahlayo son of a eseyophuma ugudluza uRick. uRick wangena watshela uLushin ukuthi I hate that guy. wathi Lushin akuwena wedwa. Ngesikhathi uRick efika uRick enikeza uLushin enye file eyithatha ivula uLushin ethi uRick kade sengikhuluma noMargaret onginikeze lokho. Ngesikhathi ebuka uLushin ethi obani lenqwabe engaka yamantombazana. Wathi uRick iwona wonke lamantombazana ade eshiye uMargaret isonto labavala imlomo ukuthi bangasho lutho ngoTravis. uLushin ethi iyona exactly lento esiyifunayo. Ebuza ukuthi bangakwazi ukukhuluma. Wathi uRick inkingi leyo ngoba bayesaba ukukhuluma. Wathi uLushin noma kunjalo sesinobufakazi obuphelele manje. Wathi uRick nami ngisahamba ngiyotshela uKelly. Wathi uLushin nongamtshela okuningi. Wathi uRick ngizomtshela nje ukuthi sinezindaba ezimnandi khona ubufakazi esibutholayo. Wathi uLushin yakungcono umtshele kanjalo. Enkathi esesukuma ehamba uRick evalelisa kuLushin. uLushin wayesele wasala wakhipha iselfone wafonela uIan. Ethi uLushin kuIan khona sekutholayo ebuza uIan Glenn ukuthi nitholeni. Wathi uLushin sithola abantu besifazana abangaphezulu ka11 ekuthiwa bavala umlomo yisonto ukuthi bangasho lutho emva ukuthi belethe ubufakazi ngoTravis. Wathi uIan kodwa leyo nto close kakhulu ngoba uLarry negenge esisebenza nayo bazoyitshela ukuthi lobo bufakazi buze nami. Wathi uLushin siyangididisa manje Ian angithi uthi angilethe ubufakazi ngabulethe. Wathi uIan ungangizwa kabi Lushin kodwa lento kufanele sibe nendlela esizoyiletha ngayo. Wathi uLushin ngiyazama ukukuthemba Ian ungangenzi ngigcina sengikungabaza khuluma into eqondile. Wathi uIan siyasebenzisana Lushin but awunginike isikhathi ngithi uyicabanga ukuthi sizoyenza kanjani. Wathi uLushin ngitshela indlela esizokwenza ngayo ngoba ngimfuna ephumile uKelly lapha. Wathi uIan sacela ukukufonela mase ngiphume enkantolo sibone ukuthi siplan ukuthi sizokwenza kanjani. Wathi uLushin okay ngizozwa ngawo. Wathi uIan Lushin umazi kangakanani uAlex. Wathi uLushin ngimazi kahle kakhulu ngibuzelana uyamfuna yini. Wathi uIan hayi ngoba ngimthanda ngifuna ukumazi ukuthi umuntu onamanga ongaphika into ayaziyo uyinhlobona. Wathi uLushin ufunelani ukwazi uAlex Ian. Wathi uIan khululeka Lushin bengiyibuzela futhi asiyeke. Ngisalungiselela ukuyongena enkantolo Lushin sobuye sikhulume. Wathi uLushin ungakwazi ukufonela lo mfana omncane oyiloyo ukuthi sizohlanganela emzini wami sikwazi ukuplan indlela eyaphambili. Wathi uIan okay ngizokwenza njalo. Bavalelisana
wavala ifoni. Seqede ngaleyo phone call u-Ian wakhipha iselfoni yakhe ngesikhathi esefonela uCarl ethi, Ian, Carl ukhuluma no-Ian Glenn la, ngifuna sikhulume mayelana naleya case kaKelly Isaacs and ngicela ukuthi sihlangane futhi lento ungayitsheli muntu, izoba phakathi kwami nawe, ngizokusendela i-address la sohlanganela khona. Wavalelisa kuCarl wavala ifoni. uRick wafika kwi-holding cell kaKelly ngesikhathi uKelly evuka embhedeni wakhe ethi, uRick ngikuphathele iy'ndaba ezimnandi la, le nto kade show Margaret iyiqiniso, sithole enye inqwaba yabantu besifazane abathuliswa yisonto ukuthi bangasho lutho ngoTravis. Wethuka uKelly ethi bangake, wathi uRick inqwaba, ethi uRick kodwa bayasaba ukukhuluma. Wathi uKelly basabelani? Wathi uRick, Kelly lela sonto li-powerful. Wathi uKelly lokho kuchaza ukuthi ngizoboshwa isikhathi eside. Wathi uRick cha kunjalo ngoba uLushini uxoxisana nelawyer, so bobabili bazothola ubufakazi kwe-prosecutor. Wathi uKelly pho leyo nto izothatha isikhathi esingakanani? Wathi uRick noma ngingazi kodwa ngeke isikhathi eside. Wathi uKelly ngiyabonga imizamo yakho Rick. Wathi uRick ngiyabonga nawe ukuthi awungizondi. Wathi uKelly bengizokuzondelana, ethi ngoba udabo lakho ngilithathela ngaphezulu kwasekuqaleni. Wathi uKelly phela wawungazi. Wathi uRick kwakufanele ngazi ngoba ngiyiphoyisa. Wathi uRick kuzomele ngihambe nami Kelly ngizobuye ngikubone. Wahamba uRick. U-Alex wayeselungele ukuya kwi-board meeting esibhedlela, kwakhala iselfoni yakhe ngathi ayiphendule. Wayefonela uDr. Rustin wayefuna ukuconfirm ukuthi u-Alex uzofika la ngesikhathi. U-Alex watshela uDr. Rustin ukuthi akakhululeke usendleleni eza lapho vele. Dr. Rustin watshela u-Alex ukuthi please ngiyakucela Alex. U-Alex wathi akakhululeke uDr. Rustin wavalelisa bavala ifoni. Uthe eqeda ngaleyo phone call u-Alex yaphinde yakhala ifoni yakhe. Wayiphendula u-Alex wayefonela uBradley. Wathi uBradley ngifuna ukukutshela ukuthi ngizoza lapho ukuze siqede namhlanje ukuthi uyawasayina lawo ma-divorce papers. Wathi u-Alex kodwa musujaha nje Bradley bengingakatholi nethuba lokuthi iloyo wabuke waqeda. Wathi uBradley ungangitsheli leyo nto Alex, ngikuneze 24 hours. Wathi u-Alex ngizowasayina Bradley, khululeka ngiyakuthembisa kodwa khona enye into engifuna ukukutshela yona. Wathi uBradley angifuneli lutho ozongitshela khona Alex. Wathi u-Alex no, bengifuna ukukutshela ukuthi ingane sekuqinisekisiwe ukuthi akuyona kaRandall, okungenzeka kube ingane yakho Bradley. Wathi uBradley usuhlanya ngempela wena ekhanda, sengingazala umuntu omnyama mina. Wathi u-Alex ngiyakutshela Bradley, uDr. Rustin uthi ucwaningo luthi ufuzo enganeni lingayiqela kuyizukulwane. Wathi uBradley emndenini wami asikaze sibe nomuntu omnyama. Inhloboni le game usofuna ukuyidlala manje Alex. Wathi u-Alex ayekho igame engiyidlalayo Bradley, ubungeke ukwazi noma ukufonela izihlobo zakho noma abazali bakho babuze. Wathi uBradley usulahlekelwe ingqondo uAlex. Wathi sazama ukuchaza uAlex, uBradley wacasuka wavala ifoni. Wathi uMarcy wasuthetha kangaka Bradley nibangani noAlex. Wathi uBradley uthi uAlex ngubaba wale yangane yakhe. Wathi uMarcy uAlex angayishiso yini kodwa leyo nto. Wathi uBradley ungitshela ukuthi iDNA ithi uRandall akusiyena ubaba wengane. Wathi uMarcy wayithe nje uAlex odokotela bafoja ama-DNA results ukuthi uRandall ubaba. Wathi uBradley angisangene endabeni za-Alex, mina Marcy ngifuna ukuthi asayine amaphepha edivorce. Iminyango ka-Alex wanokho umuntu ngenkathi esehambe umvulela. Kwaku-Ian wafika wambingelela u-Alex wasembuza ukuthi angangena. Wathi u-Alex sorry ngeke ukwazi. Wathi u-Ian ngiyaxolisa ngalento yayizolo ebusuku, bengiphuzile futhi ngiyayiphinde yenzeke le yanto. Ethi ngiyaxolisa kakhulu Alex, ngicela ungivumele singene sikhulume ngaphakathi. Wamngenisa u-Alex bangena, sebengaphakathi u-Ian watshela u-Alex ukuthi uyefundile lamaphepha edivorce. Iyachaza idivorce ukuthi lo muzi uzoqhubeka uhlale khona kanti futhi u-50% weholo lakhe uxhumene necustody yokondla iy'ngane zakhe ey'mbili. Wathi u-Ian uyavumelana nesinqumo sakhe, wavuma u-Alex. Wathi u-Ian uvuma kanjani Alex ngoba uBradley provide i-child support yey'ngane ey'mbili nibe niney'ngane ey'ntathu. Wathi u-Alex no right uBradley angiphikisani nento ayenzile. Wathi u-Ian ngingakusiza ede nengane yesithathu. Wathi u-Alex no ungakwenzi lokho, ngiyabonga kufe lokho akwenzile. Ethi ngiyabonga nangokungifundela leyo ma-divorce papers ngizowasayina. Wathi u-Ian hayi ma uhappy-ke kulungile nami kuzomele ngihambe ngakathi evalelisa ku-Alex esehamba. uNatalie wayethatha iy'ncwadi zakhe eposini wabingelela uBennett wayedlula ngemoto washesha uNatalie eseya kuBennett emtshela ukuthi ubefuna ukukhuluma naye. Wathi uBennett kumayelana nani? Wathi uNatalie umayelana nonkosikazi wakho uRandall, ngimdlule ngihamba ngiye supermarket ebuka umuzi wakho ngey'popola. Ethi uBennett mawucabanga uyenziswa yini leyo nto? Wathi uNatalie noma ngingazi kodwa kumele nizame ukuvala amakhethini. Wathi uBennett ngeke ngikwazi ukuvala amakhethini ngoba uThonya uzwana nokukhanya, ngizozama ukukhuluma noRandall. Wathi uNatalie kumuntu ofana noRandall angiboni ukuthi ukuxoxisana kungakusiza. Ethi angikaze ngibona umuntu eyekisa uRandall ukwenza into. Wathi uBennett khululeka ngizoba umuntu wokuqala ukumyekisa. Wathi uNatalie bengingatshela noLushini akukhulumele naye. Wathi uBennett khululeka ngizoyikhulumela naye uRandall, ngiyabonga nokungazisa. Wabonga uBennett wavalelisa kuNatalie wahamba. Wafika uBennett wangena endlini yakhe ngesikhathi ebingelela unkosikazi wakhe. Kodwa uBennett wethuswa ukubona isithombe sasidwetshwa uThonya sendoda umuntu omnyama emile engagqokile okwakuyipainting yesithombe esifana noRandall. uBennett wabuza kuThonya ukuthi lesithombe sale ndoda esewindini sichaza ukuthini. Wathi uThonya sichaza ukuthi le ndoda ibuka intombazane engaphesheya kumgwaqo. Wathi uBennett into ekanjeni ke yenzeka yini? Wathi uThonya cha ayikaze yenzeka. Wathi uBennett pho why le ndoda ingagqokile? Waseyahamba uThonya wathi ngisawokwenzela into edliwayo washiya uBennett wayemile ecasukile ebuka kaRandall. Wathi uBennett ungaqhubeka nokungenzela ukudla ngisawolanda something emotweni ngiyabuya manje. Wahamba uBennett wafika wathatha
ispray ebuka ewindini likaRandall wahamba waphuma ngomnyango. Waphuma esegijima eqonde emzini kaRandall ufika nokho emnyango akangezwa mpendulo. Wabona akaphendula lowo muntu wahamba esejikela ngase-backyard. Wahamba eshesha uBennett wawukhahlela lo mnyango ongenelela ngemuva wangena ngaphakathi endlini. Wasebhala nge-spray paint odongeni ukuthi sifebe next time ngizowushisa lo muzi. Waqeda lapho wanyuka esewudestroya upstairs. Esibhedlela kwasekuhlangene i-board meeting ngesikhathi u-Alex ezoconfess ukuthi uDr. Rustin azange washintsha ama-DNA results. Uyena u-Alex wayiqamba amanga ngoba efuna ukuyikhava yena. Umphathi womhlangano wabuza ukuthi angakwazi ukutestifya ngalokho ecourt wavuma u-Alex. uDr. Rustin wanika le ndoda ne-affidavit esayinwe u-Alex. Le ndoda yabonga ku-Alex yasithi seningamngenisa u-Mr. Holmes. Wethuka u-Alex etshela uDr. Rustin ukuthi uRandall akakwazi ukubala. Wathi uDr. Rustin kumele abe ingxenye yomhlangano bebiziwe. U-Alex wayesetatazela wamthulisa uDr. Rustin. Wangena uRandall ehambisana noLarry. uRandall ebuka uDr. Rustin ethi nasi lesifebe sazama ukungicisha ilungelo lokuba ubaba wengane yami. Le ndoda yatshela uRandall ukuthi Mr. Holmes sina njengebhodi siyakuqinisekisa ukuthi uDr. Rustin akenzanga into ephambene nomthetho. Wathi uRandall pho ubani washintsha ama-results. Yathi le ndoda washintshwa ngama-results. Le ndoda yabuza kuDr. Rustin ukuthi kanti animtshelanga yini. uDr. Rustin wabuka u-Alex wathi Alex wena kumele umtshele. U-Alex wathi ngicela umchazele wena Dr. Rustin. uDr. Rustin watshela uRandall ukuthi Mr. Holmes besinamasampula asalile awu-3 sarana lawo ma-DNA results 3 times akekho washintsha ama-DNA results. Wathi uRandall pho kanti iphutha laba kuphi la. Wathi uDr. Rustin alikho iphutha wena awusiyena ubaba wengane. Wavele wabahleka uRandall eqhubeka nokuhleka uRandall etshela uLarry ukuthi yabona-ke le nto ebengikutshela yona ukuthi ingakho kumele ngisisuwe lesibhedlela ngoba abantu bakhona abanamanga bonke. Ethi uRandall ngoba ninamanga nonke. Wathi uDr. Rustin wamukelekile ukuthatha ingane uyiziyele kowakho udokotela uyozenzela wakho ama-DNA results kwilaboratory ozoyikhethela wena. uLarry wacela kudokotela ama-results wamnikeza uDr. Rustin. Ngesikhathi wabuka uLarry ama-DNA results wathi Randall ngiyayazi into e-original le ama-results ayi-original ngeke siphikisane nento kanje Randall. Ngokuvezwe lana kuyaconfirm ukuthi awuyena ubaba walengane kanti futhi ngiyayazi i-reputation yesibhedlela sala eSt. Claude. Wathetha uRandall wathi uqonda ukuthini Larry. Wathi uLarry Alex kukhona ongasitshela khona. Wathi u-Alex Randall akuseyona ingane yakho. Wahlanya kakhulu uRandall wathi Alex uyangichithela uchithela mina wamkhuza uLarry isikhathi sembambe zama ukuphuma naye. uRandall wayesehlanye ngasabambeke ethethe ethi ingane yakhe le. Bahelezisana noLarry wagcine kwazile kodwa ukuphuma naye uLarry. uLarry wathi eseyedwa emotini yakhe wakhala iselfone ngenkathi eyiphendula wayifonelwa u-Esperanza. u-Esperanza etshela uLarry ukuthi ufuna ukuthi afayilwe lamaphepha ukuze u-Edward anikezwe incwadi yasenkantolo. Ebuzwa kuLarry ukuthi angayithola nini u-Edward incwadi yasenkantolo. Wathi uLarry khona namhlanje. Wathi u-Esperanza awukwashesha kangaka. Wathi uLarry ukuthi nami ngisheshisele ukuthi kade ngimfuna lo Edward. Besakhuluma kwanokho umuntu emnyango ngenkathi u-Esperanza etshela uLarry ukuthi ucela ukuthi babuye bakhulume ngoba kukhona umuntu esemnyango. Wavala ifoni u-Esperanza etshela lowo muntu ukuthi akangene. Kwangena sekungena uSteven etshela u-Esperanza ukuthi ngizwile ukuthi uyangibiza. Wathi u-Esperanza angifunanga ukukutshela lento e-police station kodwa ngicela ukwazi kusukela manje ukuthi ngingakwazi nokukuthemba. Wathi uSteven akudingi nokuthi ubuze vele ungangithemba. Wathi u-Esperanza ngiseyinhlelweni zokwenza into enzima kakhulu ezoyimosha yonke impilo nekusasa lika-Edward. Lokho kuzomenza ahlanye kakhulu ngoba ngizothatha i-custody yengane yami ukuthi bengasesayidini lami bese ngim-expose wonke amacala akhe. Zonke imfihlo ebenginazo ngaye okungambophisa donse iminyaka. Wathi uSteven vele into okufanele yenziwe leyo kanti inkinga uyamsaba yini. Wathi u-Esperanza nothi ukuthi ngisaba yena but ngisaba indlela azo-reacta ngayo uma iselahlekelwa umsebenzi. Wathi uSteven u-Eddie akuyena umuntu wokucatshangelwa ngoba naye kamcabangela umuntu. Wathi u-Esperanza mase ngihamba kuyona yonke le process ngathembela kuwena Steven. Wathi uSteven themba mina ngisesayidini lakho ngizokunika i-support oyidingayo. Wathi u-Esperanza singakwazi ukuya nayo enkantolo njengoba kufayilwa lamaphepha. Wathi uSteven ngikhona sizohamba fayilwa nini. Wathi u-Esperanza njengamanje njengoba sikhuluma. Wathi uSteven okay asambeni. uBennett wayibuka emzini kaRandall wayibona ngempela imoto kaRandall ifika. Wehle emotweni hamba kancane uRandall kwakhala iselfone yakhe wayiphendula ebuza kuMarcy ukuthi ufunani. Wathi uMarcy ngizwile ukuthi ingane ka-Alex akuyona yakho. Wathi uRandall hlukana nami ungaphinde ungifonele. Wathi uMarcy ngifuna ukwazi nje ukuthi uzizwa kanjani ukwazi ukuthi awunanzalo. Ethi lisasifebe besilala nobani. Ethi uMarcy ngihlekiswa nawe ukuthi usazoba umakhelwane naso. Wathi uRandall Marcy ngizokwenza into ebuhlungu. Wathi uMarcy mina sengikuqalile-ke ngikwenza into ebuhlungu.
kabuhlungu wavala ifoni uMarcy. Wahamba uRandall wayecasukile seqonde endlini. Mayethi uyavula wethuka uRandall efice izinto zi-upside down. Wakhala kakhulu uRandall ememeza ethi sifebe. Ethi uRandall, Marcy udestroy impahla yami kanje ngizokukhombisa ukuthi ngubani. Wathi uyagijima unyukela upstairs wafica ukuthi na upstairs ekudestroyiwe. Wabuyela downstairs esangene ememeza ethi sifebe Marcy ngizokuthola. Waphuma esehlanye uRandall uBennett wayemile embuke ewendeni. U-Ian wangena e-ofisini likaLarry ngesikhathi ehlala phansi. uLarry uxoxela u-Ian ukuthi naye ubuya kwenye board meeting esibhedlela. uRandall uthuswe ukuthola ukuthi ingane ka-Alex akuyona yakhe. Wethuka u-Ian ethi uRandall. Wathi uLarry yangisho uRandall Holmes nentombazane yomlungu u-Alex ewumakhelwane wakhe. u-Ian wadideka ebuza kuLarry ukuthi u-Alex noRandall bake baba ndawonye. Wavuma uLarry ethi uRandall naye ubeyitshela ukuthi ubaba wengane ka-Alex. Wathi u-Ian bengingayazi yonke leyo nto. Wathi uLarry yani le file ofika nayo. Wathi u-Ian sisenkingeni enkulu Larry ngoba kunelinye iphoyisa elisebenza eMaxine ekubukeka engathi likutholile ukungcola kwesonto laka-Travis nezinto ezenziwa khona. Wathi uLarry liyithole kanjani lelo phoyisa into esiyifihle kanje. Wathi uLarry Ian ukhona nomuntu oke wamtshela something. Wathi u-Ian ngingayeza kanjani leyo nto Larry into esiyifihle kanje evikela inkampani yethu. Wathi u-Ian nawe wayithatha leya file so wathi uLarry pho bayithole kanjani into esiyifihle kanje. Wathi u-Ian angazi kodwa nami kudala ngake ngafonela leli phoyisa ekuthiwa uLucian Morgan lifuna ngilisize kwicase kaKelly nganqaba mina ngathi ngeke ngikwazi. Uthi kuthe ekugcineni lo Lucian wangitshela ukuthi akasangincengi ngoba uselitholile ubufakazi. Wathi uLarry unginike inamba yalo Lucian. Wathi u-Ian nami anginayo inamba yakhe wayengifonela ngefoni number yasemsebenzini. uLarry wabuza ku-Ian ukuthi akayona ngempela imbangela yalento. Ethi uLarry ungavinjwa yini ukubasiza labantu ngoba ngake ngakufica unyonyo obuthatha leya file. Wathi u-Ian Larry ngicela ungithembe ukuthembeka kwami kula kule nkampani yethu. Wathi uLarry ngiyakuzwa Ian kodwa mangeke ngathola ukuthi ube ingcenye yakutholakala kwalo bufakazi kuyoba inkinga kakhulu for wena. Wathi uLarry hayi ungakhululeka uhambe Ian wasukuma wahamba u-Ian ethi usazombona. uLucian wayefika ebuya emsebenzini efica uNatalie embuza ukuthi abakafiki yini la. u-Ian nalo mfana ozomela uKelly. Wathi uNatalie no akafiki umuntu. Wathi uNatalie nami khona into ebengifuna ukutshela yona. uRandall ubuka loya muzi womakhelwane bakhe abasha uzasebenzisa iy'popolo ebuka loya muntu wesifazane ngaphakathi endlini. Uthe esachaza uNatalie kwanokho umuntu emnyango wahamba uLucian wamvulela kwangena u-Ian ehambisana noCarl bangena bonke bobathathu bayohlala phansi. uLucian watshela uCarl ukuthi sizokhuluma nawe about ukurepresent uKelly. Wathi uCarl nathi anisangifuni nje noKelly. Wathi uLucian sengiyakudinga kodwa manje. Wathi uCarl wena Ian awummeli ngani uKelly. Wathi u-Ian ngivinjwa ukuthi i-office lami lirepresenta lona lela sonto. Wathi wena Carl uzokwenza according to into engizokutshela yona. Wathi uCarl khuluma ngilalele. Wathi u-Ian ngizokunikeza lobu bufakazi uzobuthatha lobu bufakazi uye nabo e-ofisini le-prosecutor. Mangabe i-prosecutor sibonile lobu bufakazi bese uyayitshela ukuthi ayidrop ama-charges otherwise uzobhekana naye enkantolo uphethe bonke ubufakazi obuqondene noTravis Kane. Wathi uCarl kodwa leya prosecutor strong. Wathi u-Ian kodwa nawo strong Carl futhi lento izopromota wena ngokwesikhundla sakho njengoba wazi ukuthi ukuwina iprosecutor kunamagalelo amahle. Ethi u-Ian futhi akukho wena okunzima ozokwenza ngoba ngizobe sengikunike wonke ama-notes wena kuwukuthi uconcentrate kulawo ama-notes engizokunika wona. Kanti futhi ngiyakwazi futhi ngiyakuthemba Carl ukuthi umqondo wakhe yashesha. Ethi uLucian uzoyenza lento Carl. Wathi uCarl ngoba nami ngifuna ukuyiprova akube njalo. Wathi uLucian ngiyabonga ngokufika kwakho Carl. noCarl wababonga bobabili ukuthi bamnike lethuba. Basukuma bobathathu sehamba uCarl. Kuthe sekusele uLucian no-Ian besathi bayakhuluma kwaphinde kwanokho omunye umuntu emnyango. Wavula umnyango uLucian kwangena uBradley no-Alex behambisana nommeli kaBradley bephethe lama-divorce papers ayizosayinwa. uNatalie wachazela uLucian wayingazi ukuthi uBradley no-Alex babemcelile ukuthi asayine njengofakazi kwi-divorce yabo. Athi uLucian okay ngiyanizwa ngenkathi uBradley enikeza u-Alex iphepha nepeni lokusayina. No-Alex wathatha wenze njalo. Wawasayina u-Alex lawo maphepha e-divorce uthe seqedile wabuyisela back to kuBradley. uBradley wathatha leyo file wayidlulisela kuNatalie. noNatalie wasayina la kwakumele asayine khona njengofakazi. uNatalie wanika uBradley wabuyisela kummeli wakhe. uBradley watshela u-Alex ukuthi manje sengikukhululile usukhululekile usungalala ngendlela oyithandayo noRandall noma mhlampe makwenzeka uyitholele omunye uRandall omusha kodwa ngifuna ukuxwayisa ngalento oyishilo ungaphinde ungitshele ukuthi leya ngane yakho ingane yami. Wathi u-Alex kodwa ngicela wenza ama-DNA test. Wathi uBradley angihlanye ekhanda lami Alex. uBradley wahamba nommeli wakhe. u-Alex wabonga kuNatalie wamtshela ukuthi uzombona kusasa. Wathi uNatalie ngizofika lapho Alex ngizokubheka. Wathi u-Alex okay waphuma wahamba u-Alex. Uthe sehambile u-Alex wathi u-Ian nami bengilethe uCarl naxoxa Lucian nami ngizobuye nginibone wavalelisa wahamba u-Ian. Uthe sengaphandle u-Ian wajaha u-Alex wayekhali wami u-Alex. u-Ian ebuza ku-Alex ukuthi mangaka amadoda walala nawo. How many men did you sleep with? Wathi u-Alex ungaphinde ungibuze nonsense mina. Wathi u-Ian usayiphikelani ukuthi kwakuwena loya Jennifer engalala naye ehotel. Wathi u-Alex ngikutshelile
ngiyakutshela ukuthi angikwazi mina. U-Ian wakhipha ifoni ebuza ku-Alex ukuthi angikwazi ukuthi uyiphikani. Buka la nayi ne-profile picture yakho. Wangitshela ukuthi igama lakho uJennifer Pepper. Ethi ngabe ukhona uchance wokuthi leya ngane ngaba eyami. You told me your name was Jennifer Pepper. Is there any chance that that baby could be mine? Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa episode elandelayo so upload kungekudala. Thank you for watching Storiza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Storiza TV.